Salibonani bathandekayo. Siyabonga njalo ukubana sihlanganiswe inkosi esifundweni sanamhlanje, isifundo seshumi lanye, lapho inkosi lokhu ikhuluma lathi ngebhuku elidala, Old Testament. Okhulumayo ngumfundisi uMila Dube. Ngizacela abalapha baziveze ngilabo. Salibonani izihlobo, sisamukelana kwisifundo sethu salona leli viki. Sibonga uNkulunkulu olokhe esichasisela kangcono ngembali yabadala bethu, sifunda okuthile ngabo. Okhulumayo ngu-Amos Maforo. Salibonani babukeli labalaleli, siyabonga ukuhlanganiswa nguNkulunkulu singabaphilayo. Okhulumayo ngumfundisi uMishayeli Ndlovu. Salibonani balaleli, siyabonga ukuthi sihlangane esifundweni sona lesi. Okhulumayo nguThalenti Ncube, kasibeni lomthandazo. Baba wethu osezulwini, siyabonga ithuba elihle osipha lona ukuthi sifunde isifundo sona lesi. Umoya engcwele kasithungamele, isono sisuswe kithi, umusa lothando kwande kithi. Ngegama likaJesu siyakhuleka, amen. Amen. Siyabonga sihlangana esifundweni bafowethu esitshiye esechumi lanye, lapho sikhangela impilo kaJosefa. Isihloko sithi sona uJosefa inkosi yamaphupho. Ah, ngithe nxa ngibala ngithi hawu, kule nkosi yamaphupho enye ngiyani? Ngasithi hayi, kusho ukuthi umlimi kukhona akuvezayo ngamaphupho la. Nangu uJoseph esihlangana lapha kuvesi ekhanda, siqale sibale 37 verse 19 uGenesis, sizwe ukuthi uNkulunkulu usilethela namhlanje esifundweni sethu. Genesis 37 verse 19: bakhulumisana besithi, "Khangela, lo umphuphi uyeza." Kuthiwa bathi, "Khangela, umphuphi uyeza." Lapho kuvela khona isihloko sithi uJosepha inkosi yamaphupho. Isigaba sokucina ke esikaGenesis uzafica ukuthi kukhulunywa kakhulu ngoJosepha. Izihloko eziningi ngoJosepha, kuqala ngokubana kuba lephupho eselizweni leKhenani, apho indawo lamaphupho, njalo futhi seseGibhithe kulandiswe ngempilo yakhe, kuvezwe ukuthi uNkulunkulu uyagcwalisa izithembiso ngempilo kaJosefa. Bese kufika lapho kuthintwa khona ngokuthi esephuphile abafowabo kube lenzondano. Ibhuku leli likaJosefa lifuna ukuletha impilo eyingane yisilingiswa sempilo kaJesu, kuphinde futhi kusilethele ezimulini ukuthi kumele siphile ngayiphi indlela. Inkosi, ngiyakhuleka ukuthi siqhubeke sifunde namhlanje, izimuli zelapheke, lo muntu mnye ngamunye abekwazi ukuthi uKristu uyingxenye yethu ukuthi sisindiseke. Umbona ufuna ukukhuluma. Ya, isifundo sethu lesi sisukela ku-Abraham. uNkulunkulu edala ubudlelwano lesivumelwano lobani? Lo-Abraham. Kudlule kuye kuJacob, kudlule futhi bese kusiza lapha kuJoseph. Okuqakathekileyo ukubana sinanzelele ukuthi silokhe sisasesivumelwaneni esasungulwa khonale ku-Abraham. Inhloko ke yesifundo sethu namhlanje, sizagxila kabanzi kuJoseph, hatshi emaphuphweni. Impilo lesiphila phakathi kwayo, abantu bafisa ukuthi baphuphe izinto ezimangalisayo. Uzathi hayi, namuhla ngeke ngisizwa abanye maforo besithi bafuna ukujoyina amagruphu lapha bake bachayelana amanamba okuyawina amalotho. Hayi, ngifuna ukuphupha ukuthi ngiwina ilotho. Maybe nxa siqhubeka ngesifundo siza kuchasisa lokho ukuthi ukuphupha yikwenzani. UJosepha wayephupha, wayengumuntu owayephupha. Lanamhlanje kumele abantu bephile bengabantu abaphuphayo, so sizawuchasisa futhi ukuthi amaphupho lawa ayemi njani, njalo yiliphi iphupho okumele uliconsider. Ungaphonga ukuthi ungabona imibono suhle uthatha konke, ufuna ukuthi kuchasiswe, but sizawuchasisa ukuthi kathi maphupho bani okumele achasiswe ancedise abantu ngendlela kaThixo. Wayengaphuphi kuphela, wayewachasisa. Sizamthola futhi echasisa amaphupho eseseGibhithe. So kuthiwa uGenesis, uGenesis la, uJoseph uthatha isikhathi ibanga kumbe Indawo ende kubhukulele kulotshweni kukaGenesis. Kutsho ukuthi kuningi esimele sikufunde ngoGenesis. Kwathinta uNdlovu ukuthi kwangango Abraham, Jacob, la uJosepha uqhakatheke kakhulu. Suthintile mfundisi ukuthi wayeyinkomba kaJesu. Sizabona ukuthengiswa kwakhe, indlela aphila ngayo uJosepha, lokuthembakala ethengiswa ngabafowabo, lokusindisa ilizwe, umhlaba owawusaziwa ngaleso sikhathi eselamulile. Sizaqhubeka ngezifundo lezi. So kuningi esikufundayo ngoJosepha okusitshengisela ukuthi uMesaya wayezakuza kuleli lizwe aphile ngayiphi indlela. Kubaliswa lapha kuze kubaliswe impilo kaDaniel, ukuthi kusukela ke ungahlola uDaniel uhlole lo Joseph, bonke basuswa ezimulini zakwabo besasebancane, bayaphila impilo yezizwe labantu bezizwe, baba yizibonelo ezinhle. Bese kufananiswa ke lo Jesu owachiya ubukhosi basezulwini ukuze aze azehlenga thina njengabanye ngabantu. Maybe isifundo sizafithizela kabanzi ukuthi kumele lathi sisuke kuma comfort zones esingabe sikhona, sisuke ezindaweni ezingabe zithokozisa izimpilo zethu lezimuli zethu for the sake of others, ukuze bafinyelele lelizwi, sibe ngabanqobi ngolunye usuku oluzayo masinyane. Siyabonga abalaleli ababukeli. Sizabona ukubona siyaphetha isifundo. Isandla senkosi siyaphumelela nxa siphezu kwethu. Singabe sigonjolozele izinhlupho emulini, gonjolozele imicabango leminakano lezondano, kodwa ekucineni uNkulunkulu isandla sakhe siyaphumelela. Maforo, silenhlupho phakathi kwezimuli. Nxa sisiya kuGenesis 37, balo verse 1 usiyafika ku3. Genesis ngo-37 verse 1 kusiyafika ku-3. UJakobe wasehlala elizweni uyise ayehlala kilo njengowezizwe, ilizwe leKhenani. Verse 2. Lezi zindaba zezizukulwana zikaJakobe. uJosefa eleminyaka eli-17 wayeselusa umhlambi labafowabo. Wayengumfana elamadodana kaBhiliha lamadodana kaZilipha omkayise. UJosefa waseletha kuyise imibiko emibi ngabo. Verse 3. Njalo uIsrayeli wayemthanda uJosefa kulawo wonke amadodana akhe, ngoba wayeyindodana yobudala bakhe. Wamenzela isigqoko esilemibalabala. Ngithe mina ingxabano emulini. Uthini into ezintathu lapho ukuthi uJosepha uzala ebudaleni buka Jakobe. Aphinde azoceba ukuthi abafowethu bayehluleka laphana, bese kusenza ukuthi athandwe nguyise. Uyise sephinda athenge futhi ibhatshi elihle. Kule ndaba ezalithi ingqondo yokuthi kungani kule ngxabano emulini. Uyazi imuli ka kaJakobe ayahlukananga lezi muli zethu. Siyavezelwa imuli emesabayo uJehova. Kukhona okwenzakalayo. Okwakuqala kuthiwa uJakobe uyahlala elizweni lapho uyise uIsaac ayengahlalanga khona, wayengumhambuma, kodwa yena usehleli. Sikhayela ukuthi ngabe uselokuthula, kodwa akakutholi ukuthula sokubuya emndenini wakhe. Okwenzakalayo kwakuqala, kuthiwa uJakobe wathi ezala uJosepha wasemthanda ngenxa yokuthi wayethanda umama wakhe. So imphutha elikhulu esilenzayo njengabazali yikuthi sibe labantwana esibathandayo. Abantwana bakhangele. Uyazi babekutshele bethi, "Baba, mama, uthanda uzibani?" Endela kanye ukwazi ukuthi uyamthanda, sasiphike nje kuphela, kodwa abantwana bakhangele. Ezinye ingxabano eziba khona ebudaleni, abanye balokhu besabangisana khathesi, ikhona lokhu ukuthi kwakuthandwa umntwana othile. Number 2, kwasemthengela isipho esithile. Kuthiwa ibhatshi lelalithengayo lalilibhatshi lenkosana, wamgqokisa khona lapho, wayehle wamphawula wathi lo nguyeselizibulo, funa wayephoxwe nguRubheni. Siyayazi indaba kaRubheni, sike sayithinta laphana, kodwa wahle akuveze khona lokhwana kuletha ingxabano. Ngithanda kuletha lokhu kubazali: ake nisizameni ukuphatha abantwa bethu ngendlela efanayo. Mfundisi, wothi ngibuye futhi kuJosepha. Thina sakhula vele. Emulini sasingakuthandi umuntu okucebayo, kuthiwa wayelethanda ukuthi ayeceba, aletha ama-report amabi ngabanye. Kuningi elikwenzayo njengabantwana, uthole umuntu okucebayo vele akuthandeki. So kuthiwa uJoseph wayethanda ukuceba, ahambise ama-report, kodwa ubaba besemthanda. So lathi asibambaneni senze kuhle. Si emulini isifundo esisitholayo lapha ukuthi sithandane, sithwalelane imithwalo. Lathi bazali singabandluleli abantwana, ngoba kuyaletha okuningi, kuletha inzondano ebantwaneni, baqophane, bangathandani. Uyabona ukuthi akula mzali ofuna ukuthi abantu abakhe baxabane. Likhonapha lingabazali. Akula ofuna ukuthi abantu abakhe ebabone bexabana. Kodwa ke sisuka sikhohlwe ukuthi singekela ukususa impande. Uyabufuna sibili ukuthi bathandane, kodwa okwenzayo kwenza ukuthi phambili baxabane. So ungasusa impande eyikuthi nxa ushare izipho, ukuphi isipho ebantwaneni i-result yalokho okusenhlizweni yakho. Indlela obenzela ngayo kuveza lokho okusenhlizweni yakho. So ungapha lo bonke befunda bebhala ngamapheni, uphe lo ipencil, ungamuphi ipheni, ubususipha lo ipheni, kuyaveza ebantwaneni ukuthi ubaba ucabangani ngathi. So ngiya ekuthini nxa sifuna ukuthi bebambane, thina kasithini nxa sisaba izipho esiziyabayo, kuvezakala ukuthi izipho zonke lezi zilingene lowo ngesigaba ngesigaba sakhe, ukwenza ukuthi abantwana phambili bengazondani ngenxa yenhlanyelo ehlanyeliweyo. Ngikugame Dube. Yebo baba. Troubles are more within families. Inhlupho ziningi kakhulu ezimulini. iBhayibheli ligcwele lobufakazi lolobo. Sukele emulini yokuqala kaAdam. Sibona uKhayini exabana lobani loAbel. Sibone futhi uJacob exabana lobani loEsau. Bese sithola lapha sokusiba lokuxabana futhi ngapi ezimulini kubafowabo. Now okwento kwakhona kungani kuya kulokuphikisana phakathi kwabazibulo lezicino. Uthola sokule conflict khonapho yokungaphilisani kuhle, yokungazwanani, ubudlelwano buhle bulimale, bulimaza imuli yonke. Maybe esikubona kubalulekile la ukuthi uJosepha ngendlela aphatha ngayo abantu abakhe ufisa ukufuqela ubuzibulo kubani uJosepha ngendlela okwenzakala. Kodwa uJosepha nxa bemkhangela abafowabo kababoni ukuthi lizibulo, ngoba izibulo likhona ubani uRuben. So impikiswano sisiba khona ukuthi uJosepha uba lizibulo njani uRuben ekhona, uba yindlalifa njani uRuben enjani ekhona. Yes. Okunye kwenza baxabane mfundisi Dube yindaba yamaphupho. Uthiwa umfana wayephupha. Alright. Aphuphe amaphupho athile. Ngolunye usuku uphupha inyanga lelanga kumkhothame kunye nezinkanyezi ezi-11. Uyise wamchazela, kuthiwa wachazela abafowabo, wachazela lo, wathi hayi ubona ngani mina lo nyoko siza kukhothamela sikukhonza. Kodwa kuthiwa uJakobe njengomuntu omdala wayexhumana lezulu. Kuthiwa wayesale kucabangisisa, wakubamba ukuthi uNkulunkulu okhulumayo, ngiyanga ngifuna ukubuya emaphutsheni, sibuye kithi la. Kwesinye isikhathi yazi Ncube siyasiphoxane ukuthi wena ulephupho elithile, awufisi kwala ukulevel ethile, uyaphupha ukuthi lami ngifuna ukuyathenga indlu endaweni ethile, ngizahamba ngemoto. Uyazi abantu ba comfortable sifanana, silezinto ezifanayo, sihawula sonke. Ungangani usufuna ukuphuma kiwo sokuthiwa lo uyazenzisa lo, ucabanga njani, ufuna ukutatitsha ukuthi ungconoze impilo yakho, abantu bakuncindeze. Kodwa engakutsho ukuthi ungavumi umuntu akutshontshele iphupho lakho. Ngesikhiwa bathi ngama dream stealers. uJosepha wakwala, wala lokho ephupha kamanga. Abanye sihle sima ukuphupha, sikuthathe literally, sima ukuphupha ngempilo ukuthi hayi abantu bayangisola bathi ngingumphuphi, anje bahlukanikwa lebizo loba nangiyani umphuphi, uyazubizwa ngebizo elithile. Siyabonga balele, mvulele Mateyu 20 khonapho. Yes. Ekunye ngubamba lapha balele ukuthi uJoseph uyazondwa, kodwa yena ngenxa yokuthi wayemazi amkholwayo kazange abe lokuphindisela. Emulini ungakhangelelwa phansi, ebandleni ungakhulunywa, kumbe kusemsebenzini, woba kwazi ukuthi wena ungubani, ukhonza ubani. Kumele abantu batshengise lokhu uNkulunkulu akwenzele khona ukuthi wena ungubani, uphile ngendlela yena leyana umlimi akufundise ngayo. Kumele sikwazi ukuthi ozondayo khuzeka, ngoba uJosefa lanxa bamzonda kabamthathela ngesibusiso. uNkulunkulu angabusisa omunye phakathi kwemuli, awutshintshi kuba nguye. Ebandleni kungaba lesipho ngalaso, kawungeke umthathele umuntu. Asivumeni ukuthi sitshiyene, kodwa uNkulunkulu ngowethu sonke, simamela nesihloniphane. Ithini lapho u20 verse ngelika 26 27? 20 verse 26. Ngingakabali lapha, mfundisi, uyangithathekisa nxa ukhuluma. Abantu ababezonda uJosefa la babengachasisi uJosefa ukuthi yena uyabazonda, but babechasisa bona ukuthi bavele bayamzonda. So uzananzelela ukuthi empilweni abantu nxa bekuzonda kabachasisi wena, kodwa bayazichasisa bona bayikho khona. Wena ungaconcentrate kubo, usu-adopta isimilo esivele belaso. So okuqakathekileyo ukuthi nxa abantu bekuzonda, bakufundisa ireality yempilo, ukuthi isono silokhu sikhona. Khangela kuJesu olungisisa wena, alungisise la. Matewu ngu-20 verse 26. Ivesi ngelika 26: "Kodwa akuyi kuba njalo phakathi kwenu, kodwa loba ngubani othanda ukuba ngomkhulu phakathi kwenu kabe yisisebenzi senu." 27. Verse 27: "Njalo loba ngubani othanda ukuba ngowokuqala phakathi kwenu kabe yisisebenzi senu." Siphuma lapha lo mqondo ukuthi umuntu kafundi ukuzehlisa. UJesu lapho ebakhuza ukuthi hayi, ungafuni ukuziphakamisa, yekela umlimi abe nguye. UJosefa akazange athi mina ngiphakeme, kodwa wayebatshela ukuthi ngiphuphe lokhu. Umlimi wayemtshengisa ukuthi bavezele engizakwenzela khona empilweni. Njengoba sitshilo, anganika isipho umna wami, ngingazonta ngilazo uNkulunkulu sinikwe yena. Wena empilweni vele, emulini sonke, omunye nomunye ulomlando umlimi amnike wona ukuthi imuli ayingconoze. So samukelane, sikwazi ukuthi ngizagijima ngesigaba engisifake nguNkulunkulu. Ekucineni imuli yonke iyathuthuka. Indaba yokuseva ngambo yona leyani kaJesu labafundi bakhe kuthathwa isithebe. Sasibonile loba khathi sithabatha lathi abantu bafuna izikhundla, kuthiwa ngama-titles lamathawulo. Abantu ithawulo abayifuni, iservice, ukuthi yena asebenze. Siyambona uJosefa, loba bemsola bethini, kodwa wayeseva, wayethumeka. Loba siyabona phambili lapho ukuthi hambe uye kubafowenu uyekwenza lokho, ukuthi ube ku-service, useve, uza kuthola isikhundla esithile. Yikho kutshiwo nguJesu la ukuthi abantu kabafunde ukuzehlisa, number one. Even abathungameli, kungaba sebandleni kumbe lasezindlini, ungazehlisa ube lusizo kwabanye, umlimi uzakuphakamisa, akayi kukutshiya. Kodwa thina siyafuna ukuphonga ukuhlala siphezulu, singenzanga lutho. Maforo uyangithathekisa lapha nxa ngikhangela amaphupho lawa ayenza kwaba lokuxabana emulini. UJoseph uyaphupha. Nxa esephuphile, sokuphambili ngale, ususwa ku-comfort zone yangibo ngokuthengiswa. Suswa ku-comfort zone ngokuthengiswa. Kwesinye isikhathi nxa sikukhangela ngelinye ilihlo, mhlawumbe ngabe wahlala lapha, yebo, laliyaphumelela icebo, kodwa laliyaphumelela engela sifundo lesasifunda lapha. So ungakhangela empilweni, ungabe ulephupho olalo ngempilo phambili, nxa ulephupho olalo ngempilo phambili, kulama risk oza kuwathatha, kule mpilo oza kuyihamba. Omunye uthi yena labo abaphupha belele, bathi bevuka bezibone belapha abalele khona. Ngaphupha ngise-America, mina ngilapha eBulawayo, ngiyathi ngivuka ngizibone lokhu engiseBulawayo. Ebe sesithi kodwa abaphupha bekhangele yibo aba-dangerous kakhulu, ngoba bayabhala amaphupho abo phansi, bebe sebesebenza bekhangela amaphupho abo. Zwana ephumelela njengalokho okwenzeka kuJosefa, kuyabe sokuyi-affirmation of faith kuphela. So uThixo asiphathise konke esihlangana lakho kunzima, kakusenze ukuthi siqhubekele phambili. Ndlovu, uJosefa lona ngusefika kuchapter ngu-37 laphana, siqalisa uverse 12 usiya ku-36, nongasibala uverse 17 no-18. Usefika sehlaselo ngundoda othe esihlokweni siqalisa nangu owamaphupho kukhona phana bemhlasela. Asike sizwe ukuthi kathi ehlaselwa nje. Wone kanganani? Bala uverse 17 lo 18. Verse 17. Indoda yasisithi, basukile lapha, ngoba ngibezwile besithi, asiye eDothani. UJosefa wasebalandela abafowabo, wabathola eDothani. Verse 18. Basebembona esekhatshana, njalo engakasondeli kubo, bamenzela ugobe lokuthi bambulale. Bakhulumisana besithi, khangela, lo umphuphi uyeza. Verse 20. Khathesi ke wozani simbulale, siphosele komunye wemigodi, bese sisithi isilo esibi simdlile, khona sizabona ukuthi amaphupho akhe azakuba yini. Nangu sehlasela, uyabona ukuthi ukugcina isikhwili kuzalani ngokuyinto nje ababengani bayazondana bengikhaya, kodwa sokufika ekutheni ubaba usemthuma athi hambisa ukudla kubafowabo bayelusa ngani, alahleke, adinga azabe kanti udinga ukuyazondwa ngabafowabo. Yena uthi ngiyabona abafowethu ngemva kwesikhathi eside sebemhlasela, bethi nanguyani umphuphi, kasimphoseni emgodini sibone ukuthi uzaqhubeka kuyini esikutholayo lapho. Umuntu afuna ukusitshengisa kwento, izinto ezincane esizigcinayo emulini singazilungisi ziyasifikisa khatshana. Now the background lapha ukuthi sithola uJoseph ethunywa ukuya kubafowabo. Now uJosepha ebesebuza isihambi ukuthi bengabe bebonakale ngaphi, ebeselayela ukuthi hayi, basendaweni ethize, ebeseqhubeka esiya kuleyo ndawo enjani ethize. Ekufikeni kwakhe uthola abafowabo sebele plan ngoJosepha, lokho abafisa ukukwenza kubani, kuye. Sebebe lengxoxo ende emangalisayo. uRubhen wayesithi hayi, kaphoselwe emgodini otshonayo. UJuda wala, wathi hayi, ngangcono simenze njani, simthengise. Now ezimulini lapho esiphila khona, kumbe funa lalapho esihlala khona, kulabantu abangasicebela basihlelele okungalunganga, okungaqondanga. Lanxa singamakholwa sethembakele kuNkulunkulu, umhlaba esiphila kiwo ngumhlaba ongasihlelela ukungasiphathi kuhle, ngoba ilizwi likaNkulunkulu litshilo ukubana kayisisibo bomhlaba, siyizihambi lapha emhlabeni. Ngokufanayo uNkulunkulu uyasithuma ukuyadinga abantu abanjani, abalahlekileyo. Ukuthi sizaphathwa njani khona ngale kusemandleni kaNkuluNkulu, ukuthi bazathini khona ngale kusemandleni kabani, kaNkuluNkulu. Okuqakathekileyo kubana nxa sithunywa njengoJoseph ukuya kubafowethu, lathi siphakame sibuze kuNkulunkulu i-direction, sibuze kuNkulunkulu indlela ukubana sihamba ngaphi, siya ngaphi kubafowethu. uNkulunkulu uza kusisiza ukuze sibalethe esibayeni sakhe. Into uJosepha ayelayo eyayiqinile isimilo sakhe njalo yikuthi wayengumuntu olamaphupho ngempilo. Yena ngokuthi wayelamaphupho kwakusenza ukuthi agijimise impilo ekhangela iphupho, iyimpilo yokuncedisa labafowabo nxa bekuproblem. Kodwa lezi ezingela maphupho lezi zazikhangela ukubulala olephupho, lokukhangela amaphutha ababewaswela even kulowo. So uzananzelela ukuthi empilweni esihamba kuyo, nxa ulephupho ngempilo, elakuqala iphupho ukuthi sefinyelele ekhaya ezulwini. Hallelujah. Nxa useselapha, anti we are not heavenly focused that we become earthly useless. Kasikhangelanga izulu ukuthi size sigcine singasaboni okwenzakala emhlabeni. Ngokunjalo lapha emhlabeni ulephupho lokuvula ibhizinesi, iqiniso ukuthi bakhona abakhangela ukukunyathela. Lokho kumele ube kwazi. Ulephupho lokuthi ufuna ukwenza something big, abantu abaza kunyathezela bakhona, kodwa hlala udetermined. Akula bengakuthathela konke, bekuthathele konke, kodwa isimilo sakho kabafi bakuthathela sona. Siyiso esingakuvikela. So ngubani ongalungisisa isimilo? NguJesu. UJesu nxa eselungisise isimilo, either abantu bengaze bezama ukunyathela, nxa benyathela kuba yi-breakthrough yakho. Yes. Mavoro, ngikhathazwa ukuthi uJosepha uthwele ukudla uya kubafowabo. Afike bona bathatha ukudla, yena balanda banaye, bahle bamthathe bayamjikela ngale, badla ukudla kwakhe. Sike sakhuluma ukuthi uJesu, balaleli, ungumlingiswa lapha. uJesu ungumlingiswa. UJesu weza kubafowabo abayithi. Thina sifuna uJesu asigcine, kodwa sisona asilani laye, but ukuphila sifuna ukuthi ekuseni, Nkosi, ngigcina lanto, kodwa silani laye. Kuyini esikuthola bafo lapho, ukuthi umlimi uzama ukusikhuza ukuthi, bazalwane, okwenza uJoseph yikho lingenza khona namhlanje? La kanye, yazi, izimuli zethu, nxa kulalapho kuxatshanwa khona kusemakhaya, yabona, umuntu angaba labangane ebandleni, ku-community, asemsebenzini, esikolweni, kodwa ngikhaya kuyi-Russia le-Ukraine, kuliwa. Simele sike sibuyisane ngemakhaya, okuyizinto okuncane khonokho esixabana ngakho. Ngizathi mina, mfundisi Dube, uhlupho lwalamadoda kwakungumona. Ya, umona nje. Kodwa umona wagcina usungukubulala. Yikho uJesu wathi lo zonda umfowabo wabo usembulele. Sembulele. Lo hawukelayo sethethe. Usehle wenza isenzo. Uqala uhawukela ifoni ethile, ubusuyitshontsha, uhawukele unkosikazi kamakhelwane, ucela usuphingelayo. So okuyizono lokho okuncane asihle sidile lakho ezimulini. Ungabona kukunyenyela, vele kuza kunyenyela, ngoba sikumpikiswano enkulu lo Sathane. So i-great controversy kuyenzakala ezimulini, izihlobo ezithandekayo. Asiqapheleni sinqobe. Kwehla njani ukudla umntana kababa esegodini esifa, ebuye lakho ukudla, thina sihlale phansi sidle? Yikho ubona ukuthi inzondano, yazi, umuntu nxa usumzondile, so vele wawusumbulele, ungasafuni ukuzwa la. Kuthiwa sembulalani, sibona ukuthi ungamaphupho kwakhe kuya ngaphi. Abamzweli lo bababo ukuthi safika simtshela sho umdala ukuthi umntwana uphonga ukudliwa. Ngiyama ngibona ngani kwaba le drama, labo bafika bafekha ukukhala, kwaba le drama ende bazithulela, kungasukuthi ukuthi umlimi wayangenela kwaze basinda, kwaze kwaba le ndlala. So babezithulela iminyaka yonke le. Yikho bona khona ukuthi isono sibika okunganani. Mfundisi Ndlovu, sisempini, ungakwekelela lokho kuyakhula. Lathi nxa kulenzondo esilazo kubafowethu labazalwa, sizacina sibulela abantu. Khulekela okungumoya khona kufe kusuke kuwe, ulungisise izinto. Isono siyakwenza ukuthi ube lesimilo senyamazana. Lamazwi wakhuluma abe confirma khonokho okutshoyo. Ngakhangela uCain, wabulala umfowabo. Inyamazana, isilwane siyadla, siyafohloza. Ubusukhangela lapha abafowabo bamthengisa, bathi nxa sebemthengisile babe sesithi sizathi yinyamazana, yisilo esimenze njani, esimbuleleyo. Becabanga ukuthi baqamba amanga, bona babe basebeyizilo zakhona. So uzananzelela ukuthi the more sisuka kuThixo, sithatha isifanekiso senyamazana, but nxa sibuyela kuThixo, uThixo uyabe khipha ubunyamazana emuntwini, efaka isimilo sakhe, sisiba ngabantu abaphila ngentando yakhe. Yikho sile sifanekiso sesilo inyamazana lesifanekiso sikaNkulunkulu. Ngasuka kuThixo uthatha isifanekiso sesilo. Ngasuka ungaya kuThixo uthatha isifanekiso sikabani? SikaKristu. Kawula kwesaba. Siyabonga, balaleli. Esikutholayo ukuthi kumele ukuthi okuyizinto okuncane okuletha ingxabano emulini kulungisiswe ngesikhathi. Exactly. Kumele ukuthi sifunde ukuthi izipho zethu zehlukene emulini, azifanani. Kukhona oJosefa, kodwa sivumeni ukuthi ngumntakababa, ngoba ikhaya lethu sonke ngelisezulwini, siyahamba sonke. Singabe Hallelujah. sithi izinto ezincane, Dube, okumqoka lapha, okuphambani okuwona le imuli esifunda ngayo, ibuqili. Ubuqili. Kusukela kuJakobe sibona ubuqili bulokhe buqhubeke emulini njani yonke. Abafowabo bathi ubaba sizamtshela ukuthi umfowethu ubhujiswe yisilo. Ha, ibuqili lolo ezimulini osokubhidliza izimuli lezimpilo zabantu ezimulini, ibuqili. Ubuqili kulowo oqilwayo, lolo lalowo njani oqilayo. Oqilayo akumelanga abe liqili. Kunjalo. Oqiliweyo laye kumele abe kwazi ukuthi uphatha njani umumo wokuqilwa, engananzelela, ahlola ukuthi hayi, ngiqiliwe phela la, ngiphila njani ekuqilweni, ngisuka njani, ngibheka impilo, ngiye phambili, ngingahlali ngilokhe ngisithi hayi, ngake ngaqilwa nguNcube, ngake ngaqilwa nguNcube, ngoba siphila sonke, sivele emulini enjani efananayo. Siyabonga kakhulu. Akuye ku-chapter 38 khona. Sicina esethathu, esethengisiwe kuma-Ishmael, sehamba uJoseph. iBhayibheli bese lisinika enye indaba. Sokungani ngesikhathi iditho ngani liyakhona. Kodwa kulesifundo lapha 38 verse 1 lo 2. Kwasekusithi ngaleso sikhathi uJuda wehla esuka kubafowabo waphambukela endodeni ye-Adulamu obizo layo linguHira. UJuda wasebona lapho indodakazi yendoda umKhanani obizo lakhe linguShuwa, wayithatha wangena kuyo. Sesithola lapha Fokancube. Yeah, yeah. uJuda usephuma kubafowabo. Kambe kungaba lembangela yamenza waphuma kubafowabo, sesiyahlala endaweni engasoya kibo. Njalo lapha ahlala khona ufika futhi abe lesenzo esifuna usixoxa khathesi. Kuyini okwamenza asuke kwaze kwamfikisa kunkemenkeme lesi esiyaxoxa ngayo? Yes, uJuda ukubona kufanele ngikuthatha ngithi kwasokuyisikhathi esokuthi asuke kubafowabo aye endaweni le aya kuyo. Okungithathekisa kakhulu ke yisenzo lesi esafika senzakala lapha esehlangana lo mama okuthiwa nguThama. Emva kokubana uThama ese ngijayele ukuthi ngithi kwakuhlangana abantu ababili abaphakathi kohlupho. Umuntu obona ingani isikhathi sesimchiyile, lo muntu ophakathi koku odinga ukududuzeka. So uJuda nxa eselahlekelwe ngunkosikazi wakhe uyahlangana loThama. uThama number 1 wayebe ngumfelokazi. Kwathiwa kungene ubhudi. Ubhudi uwenza okwakhe. Kwasokuthiwa kakumelele umntwana onjani? Omncane. Se isikhathi siyahamba. Right. Isikhathi sihamba uthola ukuthi ngapha uJuda layo selahlekile. Nxa esifika ekuthini abone uThama, kuthiwa kwakhona uThama wabe sizwa ukuthi uJuda usendaweni yona le. Wahamba wazembathisa, uthe sezembathisile. uJuda nxa embona kuthiwa wabona ingani yisifebe. Wasehamba kuye. Number 1, point number 1. Okungithathekisayo lapha ukuthi ungathola ukuthi kulosisi echurch. Usisi osehambe isikhathi eside engakayendi, ince sefika kubo 30. Azabona ingani isikhathi sesimchiyile. Kube lo baba osengumazakhela. Usisi ngenxa ye pressure efakwe ngabantu engekhoyo. Abe sesithi abafana lapha kakusela ngcono ngizilahlele emuntwini lo. Kuyabe ku right. Kodwa you suffer the consequences yokuphonga uzijikela ungasela option. Njengoba lapha umntwana waphuma, kodwa ama consequences okuphonga uhlangana nje sokungasela option alandela. Number 2, undoda okuthiwa nguJuda kuthiwa okwenza wahamba kumama lo ukuthi wambona engane liwule. So ngathola ukuthi kwesinye isikhathi kulezimilo ezifihlakeleyo kithi. Zifihlakele izimilo lezi ngenxa yokuthi kasikabi sendaweni ezithile. So uJuda wayevele kufuna lokho okwakushoda liwule. So ungathola ukuthi empilweni esiphila kuyo kasikunanzeleleni ukuthi okudingakalayo yikuthi nxa sibona umuntu esemumweni othile ungagijimeli ukumahlulela ngoba wena kawukafiki kulokho. Mhlawumbe uqinile ngoba kawukangeni edubeni umuntu lo alala. Ongakwenza okukhulu yikuzwisisa isehlakalo esehlakalele lo muntu encediswe ngegama lika Jesu siye phambili. Kathi shuwa ngicela ukuthi ngincedise. uJuda usenza into enje loThama. Kodwa uNkulunkulu abe sevethu uNkulunkulu athi ngifuna uJesu azalwe kuyona le ndlu nje. Kuyini esikuthola la mafuthi? Hayi ngumusa. Yebo. Kule list yabo mama esibalethelwayo lapha. Kusukela kuThamar kubuye uRahabe, sithola uBathsheba wayemka Uriya, uRuth, kulesenzakalo esika you know nxa kade ungakhayilela inkosi uMesiya ukuthi azalwe, omama laba iningi labo vele babengaqualify. Hayi babengcolile besuke ebubini, you know, kodwa sithola umusa ukuthi uJehova Uyasindisa loba kusukela nga. Lobu ngapha ungcole okunganani, uJehova uyasithanda. UMesiya wasezalwa kuline yona leyana, ukuveza ukubana hayi uzohlenga abanjalo. Sihlobo esithandekayo, inkosi esikhonzayo inkosi elothando, elomusa. Loba senzeni, uJehova ulokho esalusa, esinakekela. Silokho siphefumula kanje, kodwa sisiyawona. Udle usona, umlimi ekunakekela, ulokhu ngumusa. Engakutsho lapha, ngibone umusa kaJehova empilweni kaJuda, embekezelela, ebeselungisisa. Uyamangala la uJuda, mbona wayeseyangekile, uthi wabuya ethwele udondolo lwakhe le signet yakhe, uthi hayi onyenzelo wayesemela khandwe phela umalukazana. UJuda nguyijaji khona la, sekhohliwe ukuthi nguyokwenzileyo lo. Ungikhumbuza uDavid, uNathan esuke ethi hayi lo muntu kumele abulawe, ngenza kwathiwa nguwe nkosi. So uThamar uthi hayi nguwe babazala, umuntu yayangeke indoda yathi hayi umama lo ulungile, kodwa ngikuthanda ukuthi la uyavuma uthi hayi ulungile. Omnye wayengadefend adingele amaqhinga othi aphunyuke njani. So ngumusa through and through, nguJesu futhi. Kulomusa omkhulu balaleli lapho ukuthi uJuda yenza isahlakalo esinje, uJesu alethi uyingonyama yakoJuda. Kakhulu. Utshengisa ukuthi lapho khona ungathi wena ngiyisoni. UJesu kuzazalwe kulindawo wayefuna ukutshengisa ukuthi phakathi komhlaba elikuwo ungazalwa ngokuthi bakubambile kanyavu, uzalwe ngokuthi ubaba wapho ngokukuchiya, kodwa umlimu singaya kuye sonke singabantu bakhe. Indaba leyi ibingani ipho ngokuthi khoxo uJuda, uNkulunkulu uthe ngifuna ukutshengisa ukuthi ukonakala konke ngiyangenela. uJosefa laye impilo yakhe ngekaJesu ehlupheka ukubutha abantu. So kasifundeni balaleli ukuthi ngomusa kaThixo namhlanje singamaKristu, asivumeni nxa siqoqwa lizulu ukuthi ngingaphi, ngikangena ngaphi, ngikuchiye ngikhangele kuJesu, kuzasisiza khonokho. Amen. Sesisiya ku chapter 41 laphana. Yes. Uzakhangela uverse 10 no 12. Yes. Maforo. Yeah. Kukhangelwa uJosefa usesiba seyisichaka. Yes. Sigqili eGibhithe. Akubala uverse 10 kusiya ku 12. UFaro wazithukuthelela inceku zakhe. Wanginikela esitokisini endlini yenduna yabalindi, mina lenduna yabapheki izinkwa. Njalo saphupha iphupho ngabusuku bunye, mina layo saphupha ngamanye njengencazelo yephupho lakhe. Kwakukhona lapho kanye lathi ijaha umHebheru, inceku yenduna yabalindi, sayilandisela, yasichasisela amaphupho ethu, yachasisa ngamunye njengephupho lakhe. Nangu uJosefa usesentolongweni la. Ubotshelweni uJosefa? I mean, usekuyisigqili eGibhithe. Uyisigqili ngenxa yokuthi inzondano yemuli yangakibo isimfake khona pha. Nxa efika laphana ufika endlini kaPotifa. Yebo. Ahle afike futhi esinye isitha futhi. Izolo uzonto ngabafowabo. Sefica umfazi wenkosi. Sebona ukulunga kambe alike limbonise. Umuntu azondele ukulunga. Ukuthi umfana lo iBhayibheli lithi uNkulunkulu wayele Joseph. Khona kanti uNkulunkulu umbusisile uyamthanda. Kwacunda umama lo wathi othi ngeke ngimbone la ngalala la ukuthi ubuthu ngakhe kufika ngaphi. Kungenzakala balaleli babukeli siphakathi komhlaba othunjiweyo, kodwa ubuJosefa buyadingakala maforo. Yes. Yazi indaba le inthathekisa ngalindlela. uJosefa usethunjiwe. Kuthiwa ekoPotifa inkosi yayilayo. uJosefa yonke into ayibamba kuthiwa yayiphumelela, waze wapromotwa ekhona ngale. Kwase kusenzakala lesi sehlakalo, umama lo wayefuna ukubamba uJosefa. Ungayibala kahle indaba yakhona, kuthiwa wathuma abantu bonke basala bobabili. Ngithathekiswe nguJuda. uJuda wayesemdala. Kodwa uyawela esilingweni lesi. Ungafunda ngeminyaka yabantu, iminyaka yelo Josefa. Come on. Engangumfundisi wami. Igazi lisagijima. Kodwa kuthiwa uJosefa kuthi kusenzakala konke lokhu uyama. Akhangele phezulu. Katsho ukuthi ngicatshile okwenziwa nguJuda. UJuda uyele khonaphana ngoba kulamuntu ombonayo. UJoseph athi ngeke ngona mina phambi kwabani? Phambi kukaNkulunkulu. Wayethembakele. Kuthiwa kuqala wayethembakele kuJehova wakhe, wathembakala even kuPotifa. Yonke into ayenza ingeyokuthembakala. Wala. Kuthiwa kalikhululanga ibhatshi ukuthi ayenze lesi senzo. Wabaleka watshiya ibhatshi. Umama ngokuyangeka wasesithi befuna ukumbamba. Uyaphoselwa ejele. Yivesi lesiyithola. Ekhona ngale kuthiwa inkosi ekati lo Josefa esemgodini yaba lo Josefa endlini kaPotifa yayi lo Josefa esejele entilongweni. Kamlahlanga. Wafika khona ngale wapromotwa futhi waba li prefect la lezibotshwa esejele. Wachasisa. Anti isihloko sethu sithi umphupho wamaphupho. Uyabachasisela futhi. Esikutholayo okuqakathekileyo yikuthi loba unga usebugqilini thembakala kuJehova. Indlela zakhe zikaNkulunkulu asizwe indlela zethu. Ukhona phana singabambelela uza kusibusisa. Okugcina umama lo abantu abaningi abantu abathembakeleyo bafuna ukubawisa. Kulabantu abafuna ukuthi yimi engamuwisayo uzibani. You know kwangani ule CV i-CV yakhe yanona ngokwenza izinto ezinjalo. So kasiqapheleni bobaba, be vigilant, kubotshwa izinkalo, simele iqiniso, sisho ukubana lento angeke ngayenza phambi kwabantu kukaNkulunkulu. Iningi lethu abantu bavala anti akula muntu ombonileyo. Hayi izihlobo ezithandekayo, kulelihlo elikhanyeleyo loba uphansi ekujulweni kolwandle. Okunye okungithathekisayo lapha bafundisi bami ukuthi undoda lo uthiwa nguJoseph wayebotshiwe umzimba. Kodwa wayesigqili umzimba kodwa ingqondo zakhe zazingasosigqili. Wayebotshiwe umzimba kodwa ingqondo yakhe yayinothile. So yikho uthola ukuthi wathi esekumkaPotifa, umkaPotifa wayelesikhundla esikhulu. Akazange avume ukuthi umuntu ole position amthathele ingqondo yakhe enothileyo. Ngoba ule position kodwa ingqondo yakhe idakiwe. Therefore iposition yakhe kayidetermine indlela okumele ngicabange ngayo. Yikho nanzelela ukuthi sile challenge enkulu kathesi engasilimaza ukuthi umuntu ngoba unothile engaze khuluma into engacaciyo wena suphonga uhlekelela. Kumbe ngoba umuntu le position ethile ephezulu kwakho wena ungaphansi kwakhe. Sekucommand ukuthi yenza lokho, ubona ukuthi iposition yiyo. Ngupresident walokho, ngubani walokho, kumbe icompany kumbe ikuyini. But ingqondo nxa idakiwe ungakulandeli. Omunye upha umzekeliso ngondoda okuthiwa nguDonald Trump, the former president we-United States. Uthi undoda lwana uke waluza ama-billions akhe. Uthe ewaluzile kwakungani sengumnyanga. But in a few years to come wa-accumulate ama-billions wonke. Why? uDonald Trump wayeluze ama-billion emali kodwa kazange eluze izibhiliyoni yamayini. Kube sokusiba labantu abawina amalotho kathesi. Uyawina umuntu ilotho esabatheni antasenze kwamalotho. Umzekeliso. Uyawina ilotho about 40,000 US. Engawina ilotho ye 40,000 US. In 6 months iyabe isiphelile mfundisi. Ingqondo yakho ayikho. Uzuze imali eningi but kazange aluze ingqondo yakhe yobuyanga. So engiya kukho ukuthi uJosepha noma ekuyiphi platform akazange aluze ingqondo yakhe yokunamathela kuKristu. Amen. The greatest challenge ukuthi sidile ngama result, sikhohlwa ukuthi impande ngehlanyelo engqondweni yethu. Uyeyame kuThixo kumbe uyeyame entweni zomhlaba na? Angazi balalela ukuthi sifundani la. Kuthiwa uJosepha eyisigqili eGibhite. Ngithi mina wena mKristu usemhlabeni obugqili, wenzani namhlanje? uJoseph usifundisa ukuthi kuya inelise ukuthi ubekezele. Likhona ithemba kuThixo. Indingeko ekhona ukuthi asibeni kwathi sigqilaziwe ngumhlaba wesono kodwa ubuJosepha ngoKristu bungapheli. Amen. Yikho uJosepha esiba isibonelo sikaKristu kulokho esesikufundile. That's right. Lapho kwehluleke khona uJuda esehluleka kuThama, thinking that Thama was a prostitute because wayeziveze njengani njengesifebe. Nangu umkaPotifa. Layo ziveza phosa ngesigaba esifanana lesikathaba. Kunjalo. Nxa eziveza kuyo uJoseph, Come on. uJoseph uyanqoba How? Lapho kwehluleke khona omunye umntwana, omunye umzali uyanqoba. Kasibeningi abantu abaza kunqoba, ngoba ekunqobeni kulomvuzo mafo. Yazi ukudilizana ingqondo yona leyana esijayele ukuba layo kaningi, ngathi nxa sesifuna ukuwona sithi thina, "Hayi, ukuthi mina ngumuntu wenyama, kwangani abanqobayo ngabeplastiki." Sithandekayo, sonke singabenyama. Lo Jesu wayengumuntu wani? Wenyama. Yikho ethi yena u-Elijah wayelemizwa njengathi, wakhuleka izulu langana, waphinde wakhuleka futhi lana elemizwa enjani bakithi? Efana. So kuyanqobeka, zihlobo ezithandekayo. Asibambe nxa usehlulwa yiluvuma ukuthi, "Hayi, ngehlulekile." Ayikhona ukuletha izizathu zokuthi, "Hayi, ngumuntu wenyama." Yilo uJesu, yikho wabuya engumuntu wenyama, wathatha ngesilungu abathi yi-fallen nature yethu, wanqoba enjalo uJesu. Phela nti wanqoba elambile lapho uAdamu ehluleka khona esuthi. Yes, kumele sikuqaphele. Ngikuthatha ngithi kube ngendlela okuchasisa ngayo, uJosepha wayengummeli wevangeli lapha emhlabeni. So wayengela sizathu sokuthi sokupresentwe i-situation enje, sokumele ngiwele kulokho. So ngiya ngaphi? Undoda okuthiwa nguPauli, olobayo ngesikhiwa, ngiza kuchasisa isiNdebele, uthi uPaul was more dangerous in the gospel when he was in prison than when he was free. Uthi uPauli wayeyingozi ngamandla evangelini lapho ebotshwe ngamaketani entolongweni ukudlula lapho ekhululekile. Wathi, "Ngingabotshwa izehlakalo zompilo, kodwa ivangeli ngeke libotshwe." That's Oh yes. So njengabantu kumele sinanzelele ukuthi ku-situation oyabe ukuyo, kambe ivangeli lalo lihle libotshwe yini, kumbe i-situation inganihlasela ngoba isono lokho esikhona, ngizuza i-breakthrough yokuthi ngaleso sehlakalo uNkulunkulu abonakala, kungasali kubabazwe i-problem, uNkulunkulu ongisusa ku-problem engasabonakali. Siyabonga balaleli. uJosepha ofananayo simfica sechasisa amaphupho. Hayi, umhlaba mina ngiyawubona bafowethu, phakathi kwamaphupho, udinga abachasisa. Ya, qedile. Cela umlimi asisize. Oh, yes. Awubala laphana ku chapter ngu-40, uzasibalela siye ku-41 laphana, ubale nje uvesi ngu-10 lo-11, sizayixoxa nje yonke sisuka ku-40 laphana. Yona leyani-ke ngayibala. Okay, ukayibala. Verse 40, 41. 41. UFaro wazithukuthelela inceku zakhe, wanginikela esitokisini endlini yenduna yabalindi, mina lenduna yabapheki izinkwa. Njalo saphupha iphupho ngabusuku bunye, mina layo saphupha ngamunye njengengcazelo yephupho lakhe. Siyabonga balali, ungaqhubeka ubala kulamaphupho la. uJosepha uchasa amaphupho alaba ayesejele labo, aphinde futhi azochasa amaphupho akaFaro. So kuyagcwaliseka ukuthi nangu umphuphi, ngoba sewachasisa amaphupho la. UJosepha lo usuka abe sesiba njengoKristu, njengokukhuluma kwethu ukuthi uyamela abantu abasize ukuphuma phakathi kwehlupho oluthile. Kuyini esikutholayo kumaphupho kaFaro kakhulukazi? Uphupha inkomo ezinonileyo ziginye ezicakileyo. UJoseph abe sekuchasisa, sifunde bona sisitholayo lapha. Esikutholayo kabanzi yindaba okwakuqala, kuthiwa amaphupho la le nceku lezi zikaFaro abaziphuphayo, kuthiwa babekhathazekile bobabili, bengasawazwisisi ukuthi kanti kutshoni. Amaphupho la aphutshwa izinceku le besejele, kuthiwa kwathatha iminyaka emibili uzibona ubekezele sebephumile. UJoseph wathi, "Lingikhumbule." Kulo wayezini bayokhohlwa. Ukhumbula umlimi ngendlela asebenza ngayo, waphuphisa ubani? UFaro. Sakhumbula, yikho sibala ivesi le sisithi, "Hayi, kule ndoda yesiHebheru yake yangichazisela." Mina ngifunda ukuthi umuntu ungamthembi, uyakhohlwa phela okwakhe soku-right, sekhohliwe. UFaro sephuphile, seswele, sekuthukuthele, izanuse zakhe zehlule kunjani? Uchasisa. Sokubuya uJosefa. Engikuthande ngoJoseph akatsho ukuthi mina yakuchasisela. Uthi uJehova umabandla wasezulwini nguyothe amchasisele amchasisele inkomo ezazinonile kuyini lokhu ngamabele ayinonile kuginywa okunye kuthini amchasisele ukuthi hayi iminyaka eyisikhombisa le lapho esiyabe sishaya khona inala kube iminyaka yani yendlala lokhu kubuye kuwe ngozamela usindise umhlaba wonke. You know, uNkulunkulu uyangenela amsebenzise. Mbona uFaro ahlamangala athi awunjani zake ngubone ohle umpromote. Anti uyabona ukuthi indlela umlimi asebenza ngayo, wathi wena suyaba next in command, ngozabusa abantu bonke lapha, wena ureporta kimi kuphela. Just imagine umuntu esuka entilongweni. Abanye babefundile ayesingakhuluma ngabo eBhayibhelini, kodwa uJoseph phela zange afunde lokuthi esikolweni si wafunda kusikolo okuthiwa ngese Hard Knocks esibaphansi ethwale nzima, wafunda impilo waze wayafunda ukuthi abuse alawule. Ngithemba lo mkaPotifa uJoseph ayesebusa, ngithemba wayemangala, so kumbe wayecabanga umfana kubaleka, wathi kumbe lokho akulamizwa lokho wabona sekuthethwe kuJosepha sokulabantwana futhi. You know, uNkulunkulu ulendlela zakhe ezokuthi asikhiphe from egodini, from ipit to ipalace, sisuke emhlabeni wona lo esikiwo sizakuyangena ngamasango eParis. Sihlobo esithandekayo, asithembakaleni kumlimi. Angaba ngamaphupho, amaphupho they can turn to reality. Umlimi uzawenza abe yinto sibili ephilayo. Singamethemba, sibambelele kuye, simthembe uNkulunkulu ukuthi akutshileyo kuyagcwaliseka, kuyagcwaliseka impela. Ngicela ukujikela lapha ithambo. Kulokuphupha kokuloyisa lokufisa ujonga ukuphumelela kokunye lekusasa engcono. Kube lokuphupha kokuthi ulele phakathi kobusuku waphupha uchata, kumbe waphupha kule nkomo enonileyo, kumbe waphupha idonki, ubusuvuka ekuseni ukhathazeke ukuthi kanti incazelo yalokho engikuphuphileyo kuhamba njani. Gijima uye ebantwini. Abantu abaningi ngesikhathi esiphila kiso lesi babhizi ngamaphupho lokudinga incazelo, ukuthi hayi ngiphuphe phela ngiphakathi kwelinye iganga elimnyama kumnyama, sebedinga ukuthi bachasiselwe ukuthi lokho kumi njani, kutshoni ezimpilweni zabo. Singabancedisa njani abantu ababukeli labalaleli abathi hayi thina siyaphupha amaphupho, kodwa amaphupho abo afunakala budlelwano lekusasa ingcono, kala budlelwano lombuso kabani kaNkulunkulu, okwabo yikuphupha lokudinga ingcazelo yamaphupho. Ya, uyangi alright, uyangithathekisa. Omunye wake wathi hayi ngiphuphile kodwa kangikholwa amaphupho, kodwa leli ngifuna ingcazelo. Right, so mbona ingani singancedisana kanje. Number 1, ungakhangela eBhayibhelini amaphupho kaJosepha lanxa ukhangela kaDaniel, angamaphupho agoqela indaba zosindiso. And atsho usindiswa kaDaniel kuphela, wonke umuntu ayo universal la, ingasomphupho eliba ngelami ngedwa, but laliliphupho elilendaba zosindiso. Khangela isithombe sika chapter 2 sika Nebuchadnezzar, sigoqela ukuthi umhlaba uzahamba so, uhambe so, uhambe so, ugcine so. So kwesinye isikhathi okunye okwenza siphuphe, uyabe ulevele ulezifiso ku subconscious la, kuyabe kuhlezi izinto ohlala uzifuna, into ozithandayo kumbe olela ukucabanga ubusuphupha ukhangele khonokho. So okwakuqala kumele sikunanzelele ukuthi kambe ligoqela konke. Okwesibili, ufuna ukuchasiselwa ngephupho uthi livela kuThixo, wena isono sisusiwe kuwe yini? Phela kulomuntu oyabe efuna ukuthi echasisele iphupho, kodwa ntambama uyabe le small house. Umuntu ofuna ukuchasisela iphupho kodwa yena uphile esonweni, ngapho ufuna lichasiswe ngendlela kamlimi. Akuhambelani. So akuhambelani. Nxa kuyikuthi wena uvele uyisenta yocebo losindiso, ingachasiswa sibe sesisindiswa sonke. Nxa kuyikuthi lizachasiswa ukuthi ufuke uyagamula uzibani, libe selinamathisela isono ngamandla, kutsho ukuthi lelo kalikho right. Maforo, ungakayigami usalungela ukuphendula. Empilweni esiphila kiso ngesikhathi esiphila kiso, basakhona abantu abaphuphayo amaphupho avela kuNkulunkulu esihlalweni sobukhosi yini na? Ungabala ngoJoel, uJoel chapter 2 uyakukhuluma ukubana ngezinsuku zokugcina uNkulunkulu bazaba khona, not ezokugcina kuphela. uNkulunkulu amaphupho wasebenzise njengendlela yokuxoxisana loluntu lemibono, lokho kukhona. Kodwa ukuze sikukholwe sesiyakhangela isimilo somuntu kule imhloliso ekhona eseBhayibhelini yokuhlola ukuthi lokhu kuyikho yini. Okunye vele ngamaphupho kwegangeni lana umuntu uyabe minzile wasutha ichumo libhinzile, you know, alale ezisuthele kuyizinto kwakhe abe sephupha igijinyiswa. Iyabona okuthiwa i-digestive system le nervous system ku-connected. So kuyabe kusenzakala esiswini, kuyathumela eminye impikitsha lapha, you know, ngendlela odle ngayo, udle isikhathi bani. Isifundo esibanzi futhi sona lesi, kodwa simele sikubambe. uNkulunkulu usakhuluma ngamaphupho, ukuthintile uNcube ukuthi kumele kube yini. Ayisikho nje khona ukuthi ngiyethatha umfazi womuntu ngiphuphe lokhu sokungokwami, kuyini uphupho kuyizinto kunjalo. Umlimi lokho esasebenza. Siyabonga kakhulu bafowethu balaleli. Mina bengifuna ukugcizelela khonapho ukuthi nxa ubala umtshumayelo ngo-5 verse ngu-7, ngivule lapha ethi nxa uphupha amaphupho amaningi wenze okuliyize ulawule, kumele umesabe uNkulunkulu. Indaba isekwesaba uNkulunkulu. Amabhanzi amaningi njani, buza ukuthi leli phupho lilokwesaba umlimi yini. Nxa liphupho nje liyekele ngelomhlaba. Mina engikubongayo kakhulu ukuthi bazalwane lisilalele khonapho lathi sikhuluma lapha, uJesu Kristu ulingiswe nguJoseph. Oh yes. Umhlaba uyacabanga, uyaphupha ukuthi kuzaba lesikhathi okuzaba lokuhlaliseka kuhle emhlabeni. Uyacabanga ukuthi idola lizavuka lime ngamaphupho esilawo. Kodwa kuthiwa khona nguJesu lapha asesabeni uNkulunkulu, ngoba uzachasisa kuhle uJehova ngelizwi lakhe ukuthi vele umhlaba uzagoqa ekucineni. Amaphupho ethu wonke kathunganyelwe iBhayibhili likaThixo lelizwi lakhe. Babusisiwe-ke abazaphila bekwazi ukuthi hayi, kasiphuphi nje kuphela, sicabanga ngombuso ozayo. Silo umlingisi uJosefa onguJesu osichasisela umbuso ozayo ukuthi umhlaba uyawugoqa. Bengifisa ukuthi wena lami mlaleli sikhathazeke ngokuthi umhlaba uyaphela nini ngokubala ilizwi. Sime kulo, sizakusindiseka, umlimi uzasiphathisa. Ngifuna amazwi lawo okucina, uzatsho olawo abesesiba lawa awugcina abesesikhulekile. UJosefa loDaniel kuthiwa bebancane. Umlimi wabasebenzisa beselizweni lokuthunjwa. Lathi sinje abantu abatsha, umlimi lokho esisebenzisa lokhu ungayi diaspora, lokhu ungaya nga, funda ukuthembakala kuJehova, uza kunqobela. Isifundo sanamhlanje yikubana asithembeni uJehova, kuyagcwaliseka amaphupho. uNkulunkulu is still in control ngezimpilo zethu. Bhala amaphupho olawo ngempilo phansi. Ungabhala amaphupho olawo ngempilo phansi, ubusukholisa iprocess yokuthi amaphupho akho abe achieved. Ungabhali phansi ubusuhlala. Okuqakatheke kakhulu ukuthi ingqondo ilungisiswe ngokwenziwa ibentsha. Into ezindala zisuswe, konke okukwenza ubuyele emuva kususwe, kuhlanyelwe isimilo sikaKristu, silungele umbuso wezulu, siye ekhaya ezulwini. Ezimulini balaleli, asifundeni ukuhloniphana lokulalelana, umlimi uzasiphathisa. Sifunda ngoJuda esenza iphutha, uNkulunkulu emvezela umusa omangalisayo. Emaphutheni esiwenzayo uNkulunkulu uyasivezela umusa. Empilweni kaJosefa sifunda ukuthi God will always take care of us. uNkulunkulu uzahlala esinakekela. Kasikhothamiseni amakhanda sibe lomthandazo. Baba wethu osezulwini, siyabonga ngoba uyinkosi yethu, unguNkulunkulu wethu. Sesizwile izwi lakho, safunda lesi sifundo. Sengathi singahlala ezinhliziyweni zethu, ubususinika ukwethembeka okufana lokwethembeka esifunde ngakho kuJosefa. Sigcine singabantu abakholwayo ngazo zonke izikhathi, ubusuqhubeka usivezela umusa wakho, ukuze ngezimulini lapho esikhona siphile ngokubambana, siphile ngokuzwanana, siphile ngokuncedisana, ukuze ngosuku oluseduzane sifinyelele embusweni wakho ozayo masinyane. Sithethelele iziphambeko zethu, amabizo ethu elotshwe encwadini yokuphila. Lo ngumthandazo wethu wokukholwa, egameni likaJesu Kristu siyakhuleka, amen. Amen.